wozani, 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 nizolalela. Bam badam, bam badam, bam badam, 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 bam badam, bam badam. Ngiyalibingelela kuleli khaya elifudumele lezindaba ezihlabahlosile zolimi lwesiZulu ezizokwenza ulokhu ubuya njalo njalo ukuzozilalela. Hlala phansi-ke unethezeke ubize nabanye nithole intokozo nokwazi isiZulu kangcono. Igama lami nginguLungile, ungangibiza Teacher Lungi, Mamlungi noma Auntie Lungi. Lezi zindaba zicashunwe ngokusemthethweni ezincwadini zabakwa-Shooter and Shooter Publishers, abashicileli abaphambili bezincwadi iminyaka engaphezu kwe100. Sisaqhubeka ngale ncwajana yethu ethi uGatsheni ufunda isifundo. Kwingxenye yesibili yendaba yethu ethi isikhathi esintshontshiwe, sigcine uMnumzane Gatsheni noDokotela Duma besegumbini lokusebenzela. Sesiyazi manje ukuthi uMnumzane Gatsheni umsebenzi wakhe ukuba umsizi kadokotela wamazinyo. Manje sekuwumsombuluko ekuseni, kodwa uGatsheni ufika sesidlulile isikhathi esibhaliwe sokuthi kuqala ngawo umsebenzi. Udokotela walinda obona ukuthi hayi akaqhamuki lo muntu, sewuphelile 15 lemizuzu engafikile uGatsheni wavele waqala wasebenza nesiguli ngoba isiguli sasesikhona. Umnumzane Khathi lo wayenezinyo elilodwa wayekhala ezibuhlungu ngezinyo lakhe, wayengeke aze akwazi udokotela ulokhu emziba engenzi lutho ngoba esulinde uGatsheni. uGatsheni waseqamba efika namele eshaya ikhwele ehambela kancane, ufica udokotela esesebenza. Manje basegumbini lokusebenzela, uMnumzane Khathi ulalele njengoba bekhuluma indaba yey'khathi ngoba uDokotela Duma uzama ukuqonda ukuthi kungani uGatsheni angahambisani nesikhathi esibhaliwe laphayana sokungena sokuqala umsebenzi nesikhathi sokuphuma. Manje uMnumzane Khathi wayebona kuyihlaya kakhulu lokho, ebona uGatsheni zama ukubala amahora awasebenzayo. Ake sizwe ukuthi le ndaba iqhubeka kanjani ngoba wayesecasuke kabi uGatsheni kulokhu ebaliswa. Ngala isigulana esinguMnumzane Khathi sasifile ubuhleko, sasifile ukuchazeka yonke lento eyenzakalayo, sikitazeka, silokuqhuma sihleke waze waqhasha ngisho uvolo emlomeni. Wacasuka uMnumzane Gatsheni wathi, hayi engathi uzofanele uphume manje ngoba athi nje wamtshela ukuthi sukuma njengamanje uhambe Mnumzane Khathi, udokotela useqedile ngawo. Usefile ukucasuka uGatsheni, uvele ucasuka ukuthi kahle kahle udokotela umtshela iqiniso ngendaba yesikhathi. Ake sizwe ukuthi iyaphinda yaqhubeka kanjani indaba emva kokuthi udokotela ethe, ayi Gatsheni asiyeka ukuchitha isikhathi, ziningi iziguli ezisasilindile, asiqhubeke nomsebenzi. Odokotela noGatsheni basebenza kanzima kwaze kwagamanxa 12. Ngaleso sikhathi kwakusasele iziguli eziyi15 endlini yokulindela. uGatsheni wayeselambile. Musa ukubaleka Gatsheni, kumemeza uDokotela Duma. Ngicela uze lapha uhlale phansi. Ngokukhulu ukuzuhudula uGatsheni wahlala phansi. Awungitshele, uzobuya ukuzosebenza emva kwesidlo sasemini?
kubuza udokotela. Vele ngizobuya, kuphendula uGatsheni. Kuhleke lokho. Kuzoba lukhuni kimi ukubhekana neziguli eziyi15 ngingedwa. uGatsheni wasukuma elungiselela ukuphuma, kodwa udokotela Duma waqhubeka wathi, "Futhi ngifisa ukwazi ukuthi uzoba khona lapha ngoLwesihlanu ntambama." "Ngizokwenzani?" kuphawula uGatsheni. "Azibi khona lapha iziguli ngoLwesihlanu ntambama." "Uyazi Gatsheni ukuthi kwenziwa yini kungabibikho iziguli emva kwesidlo sasemini ngoLwesihlanu?" uGatsheni wakholwa ngempela ukuthi lo dokotela wayeyisidumu ngempela. Abezi ngoba bazi kahle ukuthi siyavala ngoLwesihlanu lapho seligamenxe ele12, washo kanje. "Ungangichazela ukuthi kungani sivala ligamenxe ele12 ngoLwesihlanu ntambama ekubeni uphawu luthi kuvalwa ligamenxe ele4?" kubuza udokotela Duma. uGatsheni akayikholwanga into ayeyizwa. Kwakonakelephi kulo dokotela owayelokhu enwaya kube kungekho lapho kuluma khona? Udokotela wamazinyo omdala wayekujabulela ukuvala ligamenxe ele12 avule ligamenxe ele8 ngoMsombuluko ekuseni. uGatsheni wahlala phansi futhi wakhuluma nodokotela ukukhulu ukunensa, sengathi uchazela ingane encane. uGatsheni waba nethemba lokuthi konke lokhu kuyamcacela manje udokotela, kodwa ngebhadi ubuso bukadokotela abubhalwe ukuthi udideke kakhulu kunakuqala. "Unkosikazi uthanda ukuba ngithengele impelasonto ngoLwesihlanu ngoba yena usuke eye enhlanganweni yomama ngoLwesihlanu ntambama," kuchaza uGatsheni futhi. "Ngiyodlani impelasonto yonke uma ngingathengi?" Udokotela Duma wacabanga ngalokhu okuchazwa uGatsheni. Kufanele ukuthi sikhona isixazululo salenkinga," usho udokotela. "Kungani unkosikazi Gatsheni engathengi ngoLwesine ntambama?" kubuza udokotela Duma. uGatsheni wabuka udokotela emangele. "Ngoba sihlale senza izinto kanje," esho echaza. Wayesecikeke ngempela manje. Kwase kuzogamanxa ihora lokuqala kanti wayengakaze akuthi mbibi ukudla kwasemini. Wasukuma. "Umbuzo wokugcina," kuqhuba udokotela Duma. Lo dokotela wayephambanisa ikhanda. Yini eyenza ukuba ufike ngoMsombuluko ekuseni seligamenxe ihora lesi8? "Ngoba kusuke kuyisikhathi itekisi efika ngaso lapha. NgoMsombuluko ekuseni kuba nolayini bamatekisi abade kangangoba kungafanele ngigibele ligamenxe ele6. Lokho okungasho ukuthi kungamele ngivuke ngehora lesi5."
Lokho kusekuseni kakhulu kimi. Ngiyabona, kusho uDokotela Duma. Wasukuma. Ligamenxe manje elokuqala. Ngicela ubize isiguli esilandelayo. Kodwa asikakudli ukudla kwasemini. UGatsheni eqhuma ucasuka. Sibalindisile ekuseni njengoba ubushiywe isikhathi. Kanti ngeke ngibalindise futhi. Bathupile. Angithi uyakhumbula? Ungahamba uyodla ukudla kwasemini. Ngizokwazi ukusebenza ngedwa. UGatsheni wahlala wasiza udokotela nakuba isisu sakhe sasinkrunkruza sikhononda. Ekuseni ngoLwesihlanu, uDokotela Duma watshela uGatsheni ukuba azise iziguli ezazisendlini yokulindela ukuthi kwakuzobonwa iziguli ezi10 ekuseni bese kuthi ezi5 zibonwe ntambama. Lokhu kwakuzokwenziwa ukuthi udokotela uyobe ezosebenza yedwa ntambama. Wathukuthela waqhuma uGatsheni. Yini inkinga yakho, dokotela? Ziyazi nje iziguli ukuthi asisebenzi ngoLwesihlanu ntambama. Uphawu luthi bangaluthola usizo kuze kugamanxe ihora lesi4 ngoLwesihlanu, kusho uDokotela Duma ngomoya ophansi. Ngakho ngizobe ngikhona kuze kugamanxe ihora lesi4. Kodwa ungahamba wena uma uthanda. Uma usebenza ngoLwesihlanu ntambama, nami kuzomela ngisebenze. Umphathi uzobona ukuthi wena uyasebenza bese efuna ukwazi ukuthi mina ngikuphi. Gatsheni, uphendula uDokotela. Mina ngiyakhokhelwa ukusebenza amahora ayisishiyagalombili zonke izinsuku zesonto. Njengoba isonto linezinsuku ezi5, kusho ukuthi ngisebenza amahora angama40 ngesonto. Masonto onke. Njengoba kunamasonto amane enyangeni, kusho ukuthi ngisebenza amahora ayi160 njalo ngenyanga. Yilokho engikhokhelelwa kukho futhi yisamba samahora engikhetha ukuwasebenza. Ngale kwalokho kungabe ngiyaweba amahora. Eyakho indlela ihlanganisa amahora ayi144 ngenyanga. Lokho okuchaza ukuthi usebenza isikhathi esingaphansi ngamahora ayi16 kunalawo okhokhelwa wona. Kodwa uma usebenza amahora ayi160, mina ngisebenza ayi144, umphathi wesibhedlela uyongikhokhela imali encane, ukhala uGatsheni. Alikho iqiniso lapho. Akulona iphutha lami ukuthi umkami uya enhlanganweni yomama ngoLwesihlanu ntambama nokuthi amatekisi agcwala kakhulu ngoMsombuluko ekuseni. Hayi-ke Gatsheni, kusho uDokotela ngezwi eliqinile. Ungazikhethela.
sicela umphathi wesibhedlela ukuba ashintshe uphawu noma silushiya lunjengoba lunjalo. Phela lapho-ke indaba yethu yagatsheni nesikhathi esintshontshiwe. Sekuzolandela imibuzo eyisithupha engizokubuza yona mayelana nale ndatshana. Sabona ukuthi ugatsheni uyathanda ukuthatha ama-chance. Thatha ama-chance ugatsheni. Kanti-ke kulokhu uhlangene nodokotela oyosazisa kabi isikhathi sakhe futhi ohloniphayo umsebenzi wakhe. Funda isifundo ugatsheni. Ingakho le ncwadi isho njalo nje ugatsheni ufunda isifundo. Wafunda isifundo indaba yenkomo, avele abona ukuthi yena akakwazi ukufuya inkomo endaweni eyilokishi, endaweni eyidolobha lapho kuhamba khona iy'moto ezigijimayo, lapho khona imizi yabantu, yamosha inkomo yamfaka enkingeni. Manje useyafunda isifundo sokuthi makahloniphe isikhathi somsebenzi ngoba phela lukhona uphawu laphayana olubhalwe kahle isikhathi, kodwa yena uzinqumela esakhe isikhathi. Udokotela owayekade emsebenzela mhlawumbe ingakho naye aphelelwa umsebenzi nje, mhlawumbe waxoshwa aphelelwa umsebenzi ukuthi akagcini isikhathi ngendlela efanele. Ethi yakhumbula ukuthi ugatsheni ubethi udokotela Duma, kodwa sinodokotela omdala besenza kanjalo. Uma kungoLwesihlanu nje ntambama asibe sisasebenza. Angabe sibuya njena ukudla isidlo sasemini sisagoduka kanjalo, asaqhubeki futhi emva kwesidlo sasemini siphinde sisebenze ezinye izigodi. Okuyinto engafanele neze neze phela ngoba ayihambisani nophawu. Amtshela udokotela Duma ukuthi hayi-ke usho ukuthi-ke asikhulume nomphathi wesibhedlela ukuthi akashintshe uphawu. Okusho ukuthi kungabhalwa indaba ya-7:30 kubhalwe indaba ya-8:30 ngoba ugatsheni yena vele afike ngaleso sikhathi mangabe kuMsombuluko. Abeke isizathu sokuthi yingoba ngoMsombuluko amatekisi ayaphuza, yingoba amatekisi ayagcwala mangabe kuNgoMsombuluko. Hayibo, uma azi ukuthi amatekisi ayagcwala kusho ukuthi fanele avuke ekuseni, yena ukuthi ukuvuka ngehora lesihlanu, hhayi angeke aze akwazi ukuthi angavuka ngaleso sikhathi. Hayibo, yabona kodwa ukuthi ugatsheni uyaganga, akasigcine, awunakekeli indaba yomsebenzi, akalandeli umthetho womsebenzi. Umsebenzi ubalulekile uma ngabe kuwukuthi kungenwa ekuseni kakhulu, kusho ukuthi wena muntu kufanele uvuke eli kakhulu uzokwazi ukugcina isikhathi leso ofaneke ufike ngaso emsebenzini. Futhi usebenzisa unkosikazi wakhe njengembangela yokuthi ahambe singakashayi isikhathi ngoLwesihlanu ngoba ethi unkosikazi wakhe usuke eye enhlanganweni yabomama, usuke esemhlanganweni nabanye omama. Ngakho uyena ugatsheni okumele athenge uma ngabe kuLwesihlanu ntambama. Yingakho engahlali uzoshaye uzeganxe ihora lesine ngoLwesihlanu ngoba phela yena kumele ayothenga izinto abazozidla ngempelasonto nomndeni wakhe. Hayibo gatsheni, udokotela waze wathi, hayibo, yindawo unkosikazi wakho ungamceli ukuthi athenge ngoLwesine ukuze bashaye uLwesihlanu unkosikazi yathi sekuthengiwe akhululeke, nogatsheni naye aqhubeke ukusebenza kuze kushaye ihora isilegamanxe ihora lesine ngoLwesihlanu. Hhayi le ndaba yokuphuma singakashayi isikhathi ngoba ethi uphuthuma ukuyothenga ezitolo. Heyi ugatsheni akaze ngathanda nje ukwamukela ukuvuma ukuthi unephutha, njalo iphutha uliphushela komunye umuntu. He always shifts the blame to someone else, just like he did with the cow situation. Remember, he has said the cow was not his, the cow belongs to the wife because he bought the cow as a gift, as a surprise gift for his wife. And yet when the cow was there, he wasn't even acting like it's a gift, like it's a gift to his wife. He was busy thinking about how rich he's going to be, how rich the cow is going to make him be, you know. So even there, Gatsheni was really not fair. He always tries to outsmart everyone. Okay, I guess izonke imibuzo ukuthi ithini. Oqala, uma kukhona into eyebiwe, kusho ukuthi kukhona isela. Likhona isela.
kule ndaba uma kuntshontshwa okuthile kukhona abalahlekelwayo. Bakhona abalahlekelwayo kule ndaba. uGatsheni wayenenkinga, udokotela wamtshela izindlela zokuyixazulula. Ungazicabanga ezinye izixazululo? Chaza kafishane ukuthi udokotela ungumuntu onjani. Mangaki amahora okusebenza ayentshontshwa uGatsheni? Ungazicabanga ezinye izibonelo lapho abantu bentshontsha isikhathi? Phela lapho-ke indatshana yethu yanamhlanje. Ngiyethemba kukhulu okufundile uzokwenza nawe ulungise amaphutha akho ngendaba yesikhathi. Esikoleni makuthiwa kungenwa igamenxe ihora lesikhombisa, awukwazi wena ukuthi ufike ngehora lesishiyagalombili bese uthi umama wakho nobaba wakho noma lo okugadayo ekhaya noma okuvusayo ekhaya azange akuvuse ngesikhathi. Cha, wena ofundayo phela, indaba inawe. Wena ofaneke uqiniseke ukuthi uyavuka ngesikhathi. You have to make sure you wake up on time so that you are able to make it on time at school. If you start school at 7:30, or if you start school at 7 o'clock, it means you have to wake up a little earlier to make sure you make it on time. And you know, in the morning, sometimes there's a problem with traffic. Unfortunately, you can't blame that on traffic as well. You cannot blame late coming on traffic either. You just have to make sure, if you know that there's usually traffic on Mondays, you tell your parents or whoever takes you to school to leave home or to fetch you from home a little earlier so that you have enough time to make it to school on time. Nisale kahle abangani, sizobonana futhi ngokuzayo. Wozani